umuntu wami engangijwayela naye washona ngilele naye embhedeni. Mfowethu, ngasithola umuntu wesifazane ngapha emadolobheni. Umuntu-ke lo wesifazane kwakuwusisi lo wangaphandle, kwakungayena usisi lo wase-South Africa. Okay, wayewaseMozambique first. Enenhliziyo enhle, engithanda, saze sathola ney'ngane. Alright, nasekhaya basebemamukelile kulezi khathi-ke, hhayi manje ngoba sebexoshwa. Kulezi ayikhathi ngizocela ungasho unyaka but 5 years ago. Lalela-ke Buthemba, usisi lo ngihlala naye sengizecabanga nokumlobola, uma inkinga ngizomlobolaphi. So ngase ngidecide ukuthi akamuve ini sihlale sobabili, sizohamba siyobhala enkantolo. But sesingakabhali-ke mhla eshona. Inkinga-ke yaqala mhla eseshonile, ngavuka ekuseni ethule embhedeni Buthemba. Ngalowo mzuzu ukhulela umntanayo, washona-ke nomntwana. Buthemba, kubuhlungu okufana naloba engikufisela umuntu ophilayo emhlabeni. Amukubuhlungu okufana naloba engiseke ngabuzwa emhlabeni. Ngoba esethule Buthemba, angazi ngoqala ngifonele bani owakubo. Ngamhambisa-ke esibhedlela, ngamhambisa-ke esibhedlela ngingazi phela ngesimo sokuthi nganginemoto. Ngibona umuntu usethule nje, thatha nemoto ngamphuthumisa esibhedlela, bafike bathi sethule bemfake-ke emoshali. So emva kwalapho Buthemba kwabe sekufuneka umndeni wakhe, kwaqala-ke kwaba nzima. Ngagcina ngingazi nokuthi ungcwatshwe kanjalo nomntanami. But engisho Buthemba, angikaze ngidlule kulesa simo futhi angiphinde ngidlule. Usuku nosuku ngihlale ngimbona Buthemba elele eduze kwami. Siyabingelela ngenza ukuthi siyacela uma uqala ukungena kuleli khasi lethu, copha for subscribe button kule channel yethu engenza kwethu-ke lana-ke ubhuti uThemba ukhuluma indaba enkulu ukuthi-ke umuntu wakhe washona elele naye embhedeni. Nganetha kwethu-ke mina-ke nawe bengingathanda sihlangane lapha kwi-comment section sizovula kuthi wena uthini ngalolu daba. Ungakhohlwa ukucopha for subscribe button, siphinde sihlangane nawe ividiyo elandelayo. Danko.